Iso ubona konke uNkulunkulu egameni likaJesu esokhulumile moya lengcwele. Kungenteka mhlambe wasatshiswa sitha wagcina wenta lokungakafaneli ngenxa yokuthi boThobiya naSanbalati bamelene nawe. Haleluya! Lithuba leli lokuthi ungabuyela kuNkulunkulu egameni likaJesu, noma mhlawumbe useta kahle kodwa uyaweva namaphimbo lafuna ukukususa position egameni likaJesu. Khulumile uNkulunkulu, ungawalaleli amaphimbo lafuna ukukususa position yakho. Qhubeka nemthandazo uthi Nkosi qinisa tandla tami. Kusho njalo Nehemiya, eJehova uthembekile, wathi qinisa tandla takhe, waphumelela wawenza umsebenzi waNkulunkulu waze waba semaphethelweni wapheleliswa. Thembekile uNkulunkulu njengoba noDavide asho athi Jehova ungemandla ami, usihlangu sami. Haleluya! Uyasipha lamandla okuqhubeka nanoma sesivukelwa left and right, asiphe namandla okuma. Haleluya! Uphinde abe yini? Asihlangu, abe isihlangu, ishield uyakhona kuvika ngayo. Haleluya! Noma amabhulethi angaqhamuka kangakanani, nawuphethe lesihlangu uyavikeleka. Haleluya! Athi kubaseFesi, sihlangu sekukholwa esikhona cisha ngaso yonke imicibisholo lesitha lofuthabo. Haleluya! Esiya emthandazweni, esiya kuye Jehova longemandla ethu, uthi nanamuhla akaphinde asigcwalise ngalamandla. Uyabuya Jesu, isikhathi sesiphelile, singatholakali sesisukile etindzaweni tethu bangcwele. Lo naloyo akeme endzaweni yakhe aqinile ngaso sonke isikhathi, sente lokho okufanele lekumele sikwente. Haleluya! Egameni likaJesu. Noma bangathi utenda ngcono emsebenzini, qhubeka wente lokuhle. Haleluya! Siyakhuleka Baba wethu longcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, sithe kuwe Nkulunkulu wethu, sibonga livi lakho nanamuhla egameni laKristu Jesu. Khulume kahle Moya loyingcwele, wasikhombisa tindlela takho kutsi kunendoda leva Nehemiya, bakhona boSanbalati, bakhona boThobiya bamelene nemsebenzi wakho, kodwa kazange avume kusuka. Khulekela lokho, qinisa tandla tethu sonke egameni likaKristu Jesu. Qinisa Nkosi yamakhosi, sonke singabantwana bakho Baba wethu longcwele, sithembe wena longemandla ethu. Lo wahamba naye naDavide, wahamba nabo bonke Nkosi yamakhosi, baqothwa la bakho labebathembile ukuthi wena ungemandla. Baba wethu longcwele, qhubeka Nkosi, bhukula nathi. Amen.